Kodwa-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nonke enikhona ngiyathobeka nabafundisi bami abakhona ngiyathobeka kakhulu obaba uHlela baba uMbete baba uMwelase baba bonke abakhona ngiyathobeka kakhulu ngani nonke enikhona namhlanje. Ngibingelele-ke nokho befundisi bami umama befundisi ngibingelele abefundisikazi ngibingelele omama intombi ney'nsizwa no-Sunday School. Sibonge kakhulu-ke kumama umfundisi uMzila okuyena oselulekayo kule ndawo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nonke abanemile enikhona niqhamuka ezindaweni zonke ezihlukeneyo. Ngesivumo sethu esihle esisiphiwe uNkulunkulu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyafisa ukuphawula ngezinto ezimbalwa ngingakangeni enkonzweni. Ufakazile-ke uthe uyalihleba leli gama. Niyamkhumbula? Asilungiseke le ndaba Madondo ungahleli. Ungahleli uLuka 9:26 uthi uJesu onamahloni ngami phambi kwabantu nami ngoba namahloni ngaye. Uzokwenzela into enkulu uma leli gama uzolisho. Hayi kufuna ulisho. Kusho ukuthi ocingweni ngesengikubambile. Uma umuntu ekufonela usho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Akunjalo. Kuphi inkosi? Uyasho. Awunamahloni ukukhuluma nabo ocingweni namahloni wasasa. Lungile asidlulele kodwa bengiphawula nje sibonge kakhulu bonke abafakazile nifakazela inkosi uJesu. Ningadideki-ke ninabanye nizwe bephathe igama lami Nkosi yami. Angilutho mina ngiwumuntu nje ngiyisidalwa sikaNkulunkulu esenzela umusa. Yisoni esikhulu kunani nonke la endlini kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa. So-ke uma-ke nizwa bekhuluma ngami inkinga yami yodwa ukuthi abambona ungibele kufanele bakhulume ngayo ndawo. Siyabonga kakhulu-ke ukuthi ninikeze uNkulunkulu udumo. Sibonge-ke nomculo wekwaya angazi ibizo kuthiwa lekwaya. Ngibone nabantu abaningi uniphumuloyila kukhona uthukela kukhona iKiss Drift angazi. Kodwa angifuni ukuthi ngithi yasemsini ngoba umsinga mkhulu kakhulu akuyona yasemsini. Ake sithi yaseKiss Drift. Siyabonga kakhulu ngicule kahle. Siyambongile bonke abafikile. Ngiyathanda ukuthi ngisho mngibuka la efonini yami indawo esiyakuzona ngoba balalela abanye kwezinye indawo. So-ke abanye-ke kusiza ukusho ukuthi siyaphuma sisuka la. Nge-weekend siyakuyona silungiselele eNquthu ngomhla ka-10 Ngqibelo nangomhla ka-11. Bese kuthi mhla ka-17 kuyo le nyanga uMgqibelo siseNtabankulu e-Eastern Cape. Sibuye ngakusasa sise-Willowfontein siyovula i-branch ngokusemthethweni asebezoba mathathu ama-branch eMaritzburg. Semafakatini ise-Taylor's Holt bese kuzoba yile ise-Willowfontein. Bese kuthi-ke ake ngibuyele iSunday ezayo ngamabomu. Ngiyayibhodla siye ningakunaki ukuthi ngibhodleleni. Mayiqala uSeptember mhla ka-5 mhla ka-6 uLwesihlanu noMgqibelo mhla ka-7 namhla ka-8 sinenkonzo zomama ingqungquthela yomama ese-Richards Bay. Bese kuthi-ke ngomhla ka-8 ugcina ingqungquthela soba nenkonzo yombhabhadiso. Bese kuthi mhla ka-14 uSeptember sibuyela e-Underberg. Kukhona osimemile e-Underberg ekhaya usekhaya. Yazi bazolalela base-Underberg bathembe. Angakaxoxe naye angazi ngizobe besitende noma kwenzakalayo. Kodwa wayengitshele ukuthi kufikwe ekhaya. Nazi-ke kuyabhupha mangaphazama
siyakhona ngo-2023. Ngo-Oktoba mhla ka-1 ngoLwesibili sineenkonzo zabefundisi kusukela mhla ka-1, mhla ka-2 nomhla ka-3, ngoLwesibili, ngoLwesithathu noLwesine, ngoba sikwazi ukuthatha abefundisi ngama-weekend. So siba neenkonzo zabefundisi. Bese-ke mhla ka-12 and 13 sovula i-branch eCape Town. Ikhona iyasebenza kulo ngokusemthethweni eCape Town mhla ka-12 and 13 October. Bese kuthi lokhu mhla ka-27 October isonto siseBergville eBreyten. Ake ngime la ngingani-overload ngezinto eziningi. Osekhaya lezwi-ke uzokwazi ukuthi ayithole kahlelelo ngoba iyarekhodwa. Siyabonga-ke kakhulu kuNkulunkulu. Singena enkonzweni yanamhlanje. Inkonzo yanamhlanje iyophelela umuntu. Part 1 lo, part 2 ugqibele umuntu, zimbili umuntu umgqibelo, part 3 abe ngumgqibelo umuntu. Angazi part 4 ukhona noma-ke bengakangangibuleli lomgibelo, kodwa-ke sengiyanihlephulele ukuthi part 1, 2 and 3, 1 la namhlanje, 2 no-3 uzoba semuntu. Beka indlebe-ke ekhaya lezwi, noma ukwazi ukufika umuntu, fika uzolalela size ukuthi uNkulunkulu yini asiphathele yona. I-theme-ke yazo zontathu lezi nkonzo ithi umuntu uba kanjani uKristu na? Umuntu uba kanjani uKristu? Kunevesi elijwayelwa abantu balithanda. Athi umuntu ekuKristu Jesu isidalwa esisha. And balisho leli vesi belizodwa. Manje inkingi yokuthi abazi ukuthi umuntu uba kanjani uKristu Jesu. Sizovula amabhayibheli ethu baseKorinte lesibili chapter 5 verse 17. Chapter 5 verse 17. Ngimkhumbula Jesu umhlengi, ngimkhumbula
kubukhulume phakathi kwethu manje umoya wakho ongcwele. Usebenzise lo mzimba nami ngihlale phansi ngilalele. Njengoba umphostoli uPawulu wabhala ngomoya ongcwele wathi enzeko sinayo izithelo zebumba. Ngiyaqhubeka-ke Nkosi ngoba sizile kumuntu, asizile izindonga zaleli hholo size ukuqola ngoba amazwi okuphila akuwena singayaphi amasuka kuwena. Ngiyaqhubeka Nkosi ngiyacela ukhulume uzambule, kungabikho noyedwa ozoyisola ofikile ukuzolalela izwi lakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Korinte besibili chapter 5 verse 17 kufundeka-ke kanje: kanjalo uma umuntu ekuKristu Jesu ekuKristu uyisidalwa esisha, okokuqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Angiphinde, kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okokuqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli zwi elijwayeleke ngendlela emangalisayo. Sengiphawulile ukuthi wonke umuntu vele athi hayi uma uKristu Jesu. Kakhulu-ke abantu abathanda ukudifenda, abangathandi ukuvuma izono. Angibasoli-ke nokho ngoba kwamanye amabandla ukuvuma izono kusetshenziswe kakhulu, futhi kusasetshenziswa ukuthi kube indlela yokuphimba ukuthi umuntu uphila kanjani, ukhulumani, ucabangani. Uthi uvuma isono sakho umntwana kaNkulunkulu, uyezwa sesikumholi, uyezwa umholi useshumela ngesono sakho. Akukona-ke okufanele lokho. Mina uNkulunkulu wakhuluma nami ngika le nkonzo, wathi uma uke wakhuluma ngesono somuntu ngiyokuthwesa sona, ngomthethelela yena ngokusivume ekholwa, kodwa igazi isono salowo muntu sizoba phezu kwakho. Akumangalisiki abantu abaningi abefundisi behluleke ekholweni namhlanje ngoba bavumisa izono ezabo bengazivumile, bavumisa izono bese beyozishawoda, bavumisa izono bese bekhuluma ngazo bahlebe abantu abazivumile. Isono leyo uNkulunkulu akayifuni. Ngakho-ke uma umuntu ekuKristu Jesu isidalwa esisha, umbuzo wokwimpimpilo yethu ithi uba kanjani umuntu isidalwa esisha? Kwenzeka kanjani umuntu abe isidalwa esisha? Ukuze siwuphendule kalula-ke lo mbuzo, kufanele sibuze lo mbuzo: uba kanjani umuntu emhlabeni? Uba kanjani umuntu kuKristu Jesu? Uba kanjani umuntu emhlabeni? Ngiyazihlanganisa lezi zinto khona sizo-understand ukuthi umuntu uba kanjani kuJesu. Ufika kanjani umuntu emhlabeni? Angizokhuluma-ke ngale ndlela yonke siyazi-ke sikujwayele, sikumoya njengamanje. Uyazalwa umuntu abe isidalwa esisha emhlabeni, abe ingane, akhule ngoba efikile emhlabeni. Kanjalo umuntu uma kufanele abe isidalwa esisha kuJesu, kufanele azalwe, abe musha, akhule aze afinyelele ekulazini iqiniso. Ukuze umuntu emhlabeni akwazi ukubhekana nezimo zasemhlabeni lapho isidalwa sakhona esisha, kubizwa ukuthi abe nomzimba wenyama. Sizokhumbula ukuthi iy'ngilosi eBhayibhelini elidala, eTestamenteni elidala, zazithunywa uNkulunkulu zifike emhlabeni. Ithi uma ifike ibe nomzimba wenyama, ishitshe esikhaleni nje. No-Abrahama wayibona ingilosi, baningi abazibonile. Ngikhumbula uGidiyoni esefuna ukuzihlabela ngokuthi ngisakhumbula kahle, noma uManowa uyise kaSamsoni, ngisakhumbula inhlolelo. Kodwa ukhona owafuna ukuyenzela ukudla, yathi ingilosi, uma wenzela uJehova ungakwenza kodwa ungenzeli mina. Wayeseyahlaba, wabeka, wenze i-altare, uthe seyishisa inyama,
ingelosi yavele yangena kulo musi yakhuphuka yanyamalala, okungukuthi ingelosi iwumoya, kodwa ukuze ibe semhlabeni kubizwa ukuthi ibe nenyama yesikhashana. Ngamanye amagama-ke, ukuze uphile emhlabeni kufanele ube nomzimba wenyama ukuze ukwazi ukubhekana nezimo zasemhlabeni. Kanjalo-ke umuntu ukuze abe kuKristu Jesu kumbiza ukuthi abe sesimweni uJesu ayisona. Kodwa-ke ngiyadlula-ke ngizoyithinta kakhulu leyo iyohlelela ingqondo. Kakhulu ake sigxile ekubeni umuntu efike emhlabeni, ngoba lokhu kuyi-foundation yalelizwe. Umuntu ungumoya, umuntu wayengumoya, umuntu wayesezulwini. Ngikhuluma into ejulileyo namhlanje, ngiyafisa ningilalele kahle, ngoba uma ungamzwanga kahle uzophuma kuyiguqula into ekhulunywe namhlanje. Ngiphinde, umuntu ngumoya, umuntu wayewumoya, umuntu wayesezulwini. Uma sifunda uJeremiya 1:5, uthi uJehova uJeremiya, ngingakakumbi esiswini ngakwazi. So kusho ukuthi uNkulunkulu umaze umuntu before ambumbe, ngoba umuntu umoya, umuntu wayekhona, umuntu esezulwini. So uthi-ke ngingakakumbi ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa ngakwenza umprofethi ezizweni. Ngithe ngiyithathe umsho lesingisi ngoba ngiyazi isikhulumo ejulile kufanele sibuke ngazonke iKing James Version. Ithi, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. So umntwana kaNkulunkulu wayenalelewe, singashintsa ngisathi umuntu, sengithi umntwana kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu wayesezulwini, umntwana kaNkulunkulu engumoya, umntwana kaNkulunkulu uNkulunkulu wamazi engakambumbi. Wayesethi uma esemvumele wamngena esizalweni sikamama, wamngcwelisa, wambeka umprofethi, wambeka umfundisi, wambeka umama umfundisi, wabeka lento eyiyona namhlanje umntwana kaNkulunkulu. Uyibekwe leyo nto ungakaphumi esizalweni. Iphinde kusho ukuthi abangcwele uNkulunkulu kade abazi, and abangcwele kade babakhona ezulwini, umhlaba unamasekelo. Uyashintsha, uyashuka. Sizoza indaba enkulu namhlanje. Yindaba ngithi abangcwele. Abangcwele wayebazi uNkulunkulu ngokuthi ngingakabumbi ngakwazi. Uma ulalela uJesu, Matthew chapter 7 verse 21 to 23, ukhuluma ngabantu angazange bazi. So njengamanje sesinabantu ababili, khona abantu abaziwa bengakabunjwa, kukhona abantu abangazange baziwe. Ngethemba sisalandelana. Mawufunda uMatthew chapter 7 verse 21 to 23, uthi uJesu, akusibo bonke abathi inkosi inkosi kimi abayongena embusweni wezulu, kuphela owenza inkando kaBaba osezulwini. Akusibona bonke abathi inkosi inkosi. Verse 22, abaningi bayokuthi kimi ngalolo suku, Nkosi Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senze imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? So ukwenza imisebenzi eminingi yamandla akukwenzi kwaziwe uNkulunkulu umhlaba ungakasekelo. Ukuprofetha akukwenzi kwaziwe ungakabunjwa. Uthi kuJesu verse 23, khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi, sukani kimi nina benzi bobubi. Ngesingisi, then I will tell them plainly, I never knew you, away from me, you evildoers.
sesithola inhlobo eziningi zabantu. Khona abantu angabazi uJesu abazi ngoba bakaze babe sezulwini. Bese bakhona labo engithe babe sezulwini athi uNkulunkulu ngingakakubumbi ngakwazi. Yethemba sihambisana. Umahluko-ke la uthi abenzi bobubi abazange baziwe ezulwini. Abangcwele kuphela athi ngingakabumbi ngakwazi. Ngiyethemba iyaqala ukukhanya manje. Khumbula ifilimu yethu ithi uba kanjani umuntu uKristu na ayebazi ngaphambili yilabo ababizayo, angazange bazi yilabo abangazange babe sezulwini. Umahluko wethu noJesu yilo, inkosi uJesu ifike emhlabeni yayazi ukuthi isuke ezulwini. Thina sisemhlabeni besingenalwazi kuze kube namhlanje ukuthi sisasezulwini. Ngiyangizwa kodwa besingazi uNkulunkulu wakususa kuthina sonke sazi ukuthi siyaqala ukuphila la. Kodwa mayethi ngingakabumbi ngakwazi kusho ukuthi asiqali ukuphila la. Kukhona la esazi khona, ayikho futhi enye indawo ngaphandle kokuthi sasisezulwini. Namhlanje sivume uSathane esephuzulu. uSathane esasinaye ezulwini wona waxoshwa. Thina siqoshiwe ezulwini, sithunyiwe emhlabeni ukuzosebenza, sisebenzele uNkulunkulu. Kuzoba buhlungu-ke uma usubuyela emuva uNkulunkulu athola ukuthi awuyenzanga into akuthume yona. Kodwa ukususile engqondweni yethu, kodwa uma sifunda izwi siyabona ukuthi uNkulunkulu wasazi engakasikhumbi siwumoya. Mawufunda amaHubo 1:4 verse 4 namaHebheru 1 verse 7 lithi izwi lenkosi wenza izingelosi zibe yimimoya. Sasiwumoya ngoba uNkulunkulu umoya. So-ke sesisemhlabeni sinikwe inyama yokuphila emhlabeni ngoba sithunyiwe, kodwa besingazi ukuthi sithunyiwe ngenxa yabazali bethu Adam no-Eva abazalelwe esonweni. Yikho izwi lenkosi kwabaseRoma 3 lithi bonke bonile basilelelwe inkazimulo kaNkulunkulu. So sonke sonile ngenxa yabazali bethu, kodwa lokho akwenzi ukuthi amagama ethu awekho ezulwini ngoba singakabunjwa uNkulunkulu wasazi. Nansi imfihlakalo edubela abantu abaningi. Bathi abantu uma usindiswa igama lakho liyalotha ezulwini. Alilothi igama lakho ezulwini. Igama lakho kudala lalotshwa umhlaba ungakasekela. Ngizokunika lelo vesi libekezelele. Sibuye uNkulunkulu ayebazi ngaphambili laba athi Jeremiah ngingakakubumbi ngakwazi. Kukhona lento ayenza kubona. Isa silalele sithola kwabaseRoma chapter 8 verse 29 to 30. Lithi ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili. Isilungu he predestined to be conformed to the image of his son. Wabalungisa ukuba bafane nesimo sendodana. Bakhe ayebazi ngaphambili njengoJeremiah, njengawe, njengami. Umkhonzi uNkulunkulu hamba ngomngcwele. Ngokuba laba ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Ake ngisebenzise ubabuhlela. Babuhlela esibongweni sakaHlela kulabo ozalwe nabo kukhona izibulo. Angazi noma wena uqala noma omunye kodwa ngikubuza ngiphenduka. Kodwa kukhona izibulo emndenini nomndeni. Ngeke kuthathe imbuzi efuyiwe la ekhaya izoba izibulo kwansibani.
ngoba injani isilwane. Kufanele kwaNsibande kube nezibulo lwabaNsibande. Kufanele kwahlela kube nezibulo lwabahlela. Isachaza leli silithi leli verse 29. Ngokuba laba ibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane. So uJesu akakwazi ukuba izibulo labantu abayizoni, uyizibulo labantu abangcwele ngokufana nabo. Yikho 1 John chapter 3 verse 3 athi labo abanethemba elinjalo bazihlambulula kuye ukuze babe njengaye. So ngenxa yokuzalelwa esonweni singcolile, kodwa singakazalwa senziwe isimo sethu safana nendodana ukuze uJesu abe izibulo lethu. Sase sizalelwe esonweni. Ake siqhubeke verse 30. Ithi-ke labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi. Sibiziwe sonke njengoba sina. Ukuba khona kwakho namhlanje uzolalela le nkonzo ingoba ubiziwe. Ongekho la angazi noma ubiziwe noma akabiziwe, akusikhona okwamhlulela. Kodwa wena ngifuna wazi ukuthi ubiziwe. Lo izolalela ku WhatsApp noma ku YouTube ingoba ebiziwe. Kodwa khumbula baningi ababiziwe bayingcosana abakhethiwe. Angazi ukuthi njengoba ubiziwe nje ukhethiwe yini. Kodwa izwi lenkosi uFirst Peter lithi kwenze kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. So ukwena-ke ukwenza ukukhethwa kuqiniseke, kodwa uJesu sewenze umsebenzi wakhe, wabizwa, wangena ekhaya lezwi, wakwazi ukubuka lezi nkonzo ku-YouTube, wabakhona like iStreet ngoba ubiziwe. Sekukuwe ukwenza uqiniseke ukukhethwa kwakho. Kuthi-ke labo ababizile ngaphambili, labo abamisile ngaphambili ubabizile, labo ababizile ubalungisisile. So before sizalwe silungisisiwe. Uthini kuJeremiah? Ayibona ukuthi uBhayibheli limnandi ngiyahlangana nakithi. Uthi kuJeremiah 1 verse 5, ngingakakumbi ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa. AbaseRoma 8 verse 30 lithi laba ababizile ubalungisisile, silungisiswe singakafiki kuphi emhlabeni. Laba abalungisisileyo ubaphinkazimulo le yakhe uNkulunkulu Baba, ngoba uNkulunkulu akamzali ongcolile. Inkomo ayimzali umuntu, uNkulunkulu uzala uNkulunkulu abancane. Yikho izwi lenkosi mawubona lithi singoNkulunkulu abancane. Uma simfuzile, uma simkhonza, uma sihamba ngokungcwele. So-ke laba ababizile ubalungisisile, abalungisisile ubaphinkazimulo nini ngaphambi kokuzalwa, ngoba wayevele ekwazi nami engazi. Lalela, uma umuntu ekwazi akazi, akusikhona ukuthi wazi umoya emoyeni. Eke njengoba nihlezi yani baningi ngayo. Kulula kumina nonke ukuthi ningazi, kodwa mina ngeke nginazi. Kuze kufike la usho khona igama lakho lingene engqondweni nikwazi ukuhlanganisa nobuso, noma sihlangana ngithi usibani bani lo sengiyakwazi. Kodwa ngingakakwazi ukubiza ngegama ngokungibingelela sawubona kwaMtsibane ngicela ungikhumbuze kangubani wena. Iproof yokuthini akwazi. So-ke uNkulunkulu ngesikhathi esazi ngaphambili wasinika amagama. Ngiyafisa niyilalelele ukuthi Julile ungalahleki. Uyilalelisise Julile ngoba yonke isezweni. Laba ababizileyo babize ngamagama abo engakabaholi. Isaiah 43 verse 1 kuya ku verse 3a. Kepha manje usho kanje
owakudalayo wena Jakobe nowakubuka wena Israyeli uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho ngowami, ubizwe ngegama ngaphambi kokufika emhlabeni. Uyakwazi uNkulunkulu. Ake ngikutshele imfihlakalo. uHana ngesikhathi ekukhuleka uNkulunkulu ecela umntwana womfana, ngicabanga ukuthi mningi iminyaka ekhuleka, kodwa khona yisho ngalesi sikhathi wasiyaphendula uthi uHana ngicela ukunike umntwana womfana, uma usunginikilena ngizombuyisela kuwe. Into ejulile leyo. Siyathanda ukucela kuNkulunkulu izinto, kodwa simtshela ukuthi yena uzongenani, what is in it for him. Ingakho eminye imikhuleko yethu ingaphenduki. Uyathandaza ucela imoto kuNkulunkulu, abuka athi lo muntu uma ngingamnika imoto uzohamba efaka amantombazane ngoba wesilisa, ngeke ngimnike imoto. Kodwa uma usucela ukuthi inkosi ngicela unginike imoto, ngesonto ngizothatha abazalwane mahala ngasesontweni, ngathi usiyabona ukuthi nento yakho azoyithola, useyakunika imoto. Ungakasho ukuthi yena uzotholane, ngeke akunike. Uthi kuHana nginika umntwana womfana, mawusunginikile ngizombuyisela kuwena. Akukho-ke ezweni, kodwa I'm convinced ukuthi uNkulunkulu wathi nangu umuntu engizomnikeza umprofethi wami uSamuel. Hayi umama engizomnika umprofethi uSamuel ayohlala naye, melusise inkomo zakhe aphile naye. Lokhu uzomthatha mlethe kimi ayohlala ethempelini, mangimnike ubest wengane ngimnike bani umprofethi. Ngokuthe nginike umntwana womfana ngizombuyisela kuwena. Ngamanye amagama-ke uNkulunkulu usaze ngamagama, yingakho anika uHana umprofethi uSamuel. Sibizwe ngamagama umhlaba ungakasekelwa. UJesu ezozalwa ngoba yena yedwa owaziyo ukuthi uthunyiwe, kwahamba ingelosi phambili yatshela abazali bakhe yathi nanti igama lakhe. Thina ukwenze emfihlakalweni kubazali bethu basibiza ngalamagama abasibiza ngawo, ngaphandle kokufika kwengelosi izomtshela ukuthi usibani bani ubani. Angazi ngoba thina silutho basiphathaniswa noJesu. uJesu wafuna kube nomuntu ohamba phambili. Uthi kungesabe ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho ngowami. Lapho udabula emanzini mina nawe, nasemfuleni ayikukhukhula lapho uhambe emlilweni, awuyikusha nelanga baleka ukushisa. Ukuba nginguJehova uNkulunkulu wakho ongcwele kaIsrayeli umsindisi wakho. Leli vesi-ke lisidizelelele ukuthi uNkulunkulu wasetha wasinikeza amagama umhlaba ungakasekelwa. Uma ethi uyakwazi, akusikho ukwazi umoya emoyeni, wazi ukuthi ubani. Wayesethatha isinqumo sokuthi akunikeze lesi sibongo akunikeza sona, kodwa isibongo bazalwane asikhumbulo. Masifunda base-Efesu esizofika kubo khona manje, umuntu azosichazela ukuthi isibongo asikhumbulo. Niyazi ukuthi ibongo yini ibongo? Ibongo amagama abantu. Amagama abantu ababephila kudala. Sihamba nomama namanje. Ngibuka lapha siboletheni kaBhambata. uBhambata kufunda umlando, ngiyakholwa khona bakwaZulu. uBhambata wayezalwa ubani? uMancindzi. Angithi? Kodwa namhlanje sekuyini leyo ithakazela. Ozolo kuthiwa Mancindzi. Gagala. Amagama abantu asejika bayini isibongo. Awusibuke lesi sichazelo sakaMancindzi siseduze kangakanani. 1906 uBhambata kubhaliwe laphaya elwa nabelungu. AbakwaZulu sebeyibiza ngoMancindzi ngoBhambata, igama lomuntu. So isithakazelo nesibongo igama lomuntu. Niyangizwa kodwa? Ngizokunika ivesi echazayo. Ngoba yonke into ngithatha eBhayibhelini. Ngelinye ilanga ngangisemncane ngisebenza, ngisawukhumbula kahle unyaka kodwa wama-70s. Ngithole elinye ikhehla
bangishaya abasibuya nabakwaZulu ngizotshela imfihlo namhlanje. Ngileli khehla leli labasibili yazi le mosemusha une-inquisitive mind uthanda ukubuza besithi nawo weba usibuya ungitshela yini indaba nina nithi nibiya ngenkomo abafokazana babiya ngamahlathi nisho ukuthini angihleke ufuba emkhulumela ngikholwa ukuthi manje usaba amathambo amhlophe umzimba wakhe usekhaya ezulwini uma walisebenzele uthi lalela-ke ngikutshele mfana wami thina singabakwaZulu yikho isithazelo sethu sithi ndaba ukhokho wethu wahlangana nodadewabo bezalwa baboyedwa umamoyedwa waganga wamkhulelisa wazama ingane wabuka ukhokho wethu wayesehlawuliswa wakhishiswa inkomo evele ikhishwa khona la ekhaya basebethi babiya ngenkomo wabuka umfana athi umfana ngeke ingane yami izalwe ngamaZulu ibe yakwaZulu ngiwuZulu sengiyashintsha ngusibiya obiya ngenkomo abafokazana bebuya ngani ngamahlathi sakheka kanjalo isibongo sakwaSibiya yayizwa loo nto le yibongo enjani engenamsebenzi esetshenziswa amadlozi kuthiwa akabikiwe kwabadala kuhlathi ukuthi uyabikwa ngaso sonke isikhathi besetshenziswa amadlozi isuke ingeyona kaNkulunkulu. Ngizwa kahle kodwa asikuleli verse Efesu chapter 3 verse 14-16 yazi ngizovula ngoba into lenyamana ayizothola ukudala ukufunda leli verse kukhuluma uLizwi uthi verse 14 ngenxa yalokho ngibuka amadolo ami kuyise eyethiwe ngaye imindeni yonke ezulwini nasemhlabeni yethiwe ngobani imindeni ngoNkulunkulu so ukuthi ngwakwatsibane iphutha ukuthi wena walesi sibongo sakho iphutha sethiwe ngesibongo sikaNkulunkulu yonke imindeni ezulwini nasemhlabeni ngoba sidalwe uyena yikho abantu ababonga amadlozi kubizwa zonke lezi ithakazelo ngoba amagama abantu into engenamsebenzi. Niyangizwa kodwa sikhuluma ngani ngokufika emhlabeni ukuze ulungele ukususa emhlabeni ube kuKristu Jesu kodwa kubiza ukuthi ube nezinto ezifithayo zasemhlabeni ezisuke enyameni emzimbeni uzomukeleke emhlabeni ngoba esafika sizingelosi simbi moya ngapha samukelekile so samukelekile ngoba sisenyameni umuntu ongaphakathi uye lwakhuluma ngaye uNkulunkulu kuJeremiya 5:1 athi ngingakakumbi ngakwazi wazi umuntu ongaphakathi uye lokukhulunywa ngaye kuRoma 8:29-30 athi ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili ukuthi mabafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe yisibulo phakathi kwabazalwane labo abamisile ukuthi bafane nendodana abalungisisile wayesebanike inkazimulo so sinenkazimulo thina okukhulunywa ngayo kwabaseRoma 8:18 elithi izinhlupheko zesikhathi samanje ngeke zibe namandla azikho ngaphezu kwenkazimulo ezokwambulwa kuthina ngoba le nkazimulo sayinika umhlaba ungabasekela abantu umuntu ujulile bese siyodlala usathane oqoshiwe ezulwini asiqoshiwe thina ezulwini asisudlala umuntu oqoshwe ezulwini asiqhubeke ngitheke uma sekwethile igama uyaliloba encwadini yakhe mayisekwethile igama uliloba kuphi encwadini yakhe lilotshwa nini igama lakho encwadini yokuphila na alilotshwa ngosindiswa ngoba uNkulunkulu kade wakwazi wakwenza wafana noJesu wakulungisisa wakungcwelisa wambathisa inkazimulo wayesekuyeka wazalela usolweni
wazi ukuthi kukhona lolu suku azokwenza usindiswe ngoba wena ubize ngegama wakhe. Igama libhale encwadini yokuphila mawusindiswa. Lalela ukuthi libhalwa nini. Isambulo 13 verse 8. Kukhulunywa ngezilo ezimbili. Bakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni. Wonke igama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Hayi, mhlawumbe mfundanga. Kodwa uthanda ukufunda. Igama lalotshwa kungakasekelwa umhlaba encwadini yewundlu elihlatshwe umhlaba ungakasekelwa. Lento isitshela ukuthi uNkulunkulu ufike wahlala phansi wayihlela zonke izinto zakhe ngengqondo yakhe zingekho. uJesu wafa umhlaba ungakasekelwa. Thina salotshwa encwadini yokuphila umhlaba ungakasekelwa. Kwanele wasifela uJesu kwelikamoya sase siyalotshwa encwadini. Hayi angazi noma ngiyabizwa. Ake siphinde sifunde Isambulo 13 verse 8 ngifunda nangesingisi. Bakhuleka kuso bonke abaphile emhlabeni silo leso. Kunya ngezimo oqala phezulu. Kanti mfundo verse 8 uzoyithola Isambulo 13. Bakhuleka kuso bonke abaphile emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila. Kukhuleka kuphi kusilo. Kodwa lolotshiwe encwadini yokuphila yewundlu elahlatshwayo selokhu kwasekelwa umhlaba akakhuleki kwisilo. Ngoba kadala lotshwe igama lakhe. Ngesingisi, all who dwell on the earth will worship him whose names have not been written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. Elesibili ivesi econfirma lo, Isambulo 17 verse 8. Amazi kwelikhona la kanjani? Isambulo 13 verse 8, Isambulo 17 verse 8. Lithi isilo owasibonayo sasikhona asekho. Kepha sesizokwenyuka siphume kwalapha siye ekubhujisweni nabaphile emhlabeni bayakumangala labo amagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekelizwe. Nxa bebona isilo ukuthi sasikhona kepha sisekho kanti sisazi ukuba khona. Amagama ethu bazalwane alotshwe umhlaba ungakaphili. Kwafike kwahlatshwa uJesu wabethelwa esiphambanweni kwelikamoya. Sase siyaphethwa salotshwa encwadini yokuphila umhlaba ungekho. Wawusuyadala yonke lento eyenzeka emhlabeni kade uNkulunkulu wayiprograma wayibeka yalunga. Yabona inkonzo namhlanje kade ehlela uNkulunkulu umhlaba ungekho. Wayihlela iyafezeka. Yonke into uNkulunkulu ayifunayo izokwenzeka njengoba enjani efuna. Kodwa inkinga yakhe akaphoqa umuntu akasenza amarobhothi. Uthi uJesu lapha yakuso Isambulo 1 verse Isambulo 1 verse 20 ungaphazami 18. Uthi ngime emnyango ngiyaqongqotha. Umuntu ezwe izwi lamavule ngizongena emnyango ngihlale nangidle naye. Akangeni ngenkani uJesu umuntu noma azi ukuthi wena uyaziwa umhlaba ungakasekelwa kodwa akangeni ngenkani. The choice is yours. Ukhetha kuwe. Kodwa kukhona iqiniso lithi kade sazile alotshwa amagama ethu emhlabeni. So ke Isambulo 13 Isambulo 17 verse 8. Ithini inkosi uJesu ngokulotshwa kwamagama ngokukhulumile naye ngokuphatheka verse 17 ka 20. Ngesikhathi kade ethuba abafundi bakhe beyosebenza masebebuya abangamashumi-7 ngokujabula bathi Nkosi namadimoni ayasithobela ngegama lakho. Wathi kubo ngabona uSathane ehlezi ezulwini njengonyasi. Verse 19 athi bhekani ngimnikile igunya lokunyathela izinyoka nawufezela naphezu kwamandla omesitha angisoze noningwa lutho.
nokho ningathokozi ngalokhu ukuthi omoya banithobele, kepha thokozani ukuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Asinandaba bafowethu ukuthi sikhuleka abantu basinde begula, asinandaba ukuthi senze lokhu nalokhu uNkulunkulu asebenzise, sijabulela ukuthi amagama ethu alotshiwe ezulwini. Awalotshwanga umsindiso, alotshwe umhlaba ungakasekela. Okwami ukuzihlambulula. 1 John chapter 3 verse 3, bonke abanethemba bazihlambulula kuye njengoba nihlambulukile, ukuthi siyofana naye, ngoba vele senze basafana naye before the foundations of the earth. Nokho angakawuphendula umbuzo othi uba kanjani umuntu kuKristu Jesu, kodwa sekulula ukuphendula ngoba sesibuka iprocess. Uba kanjani umuntu emhlabeni na, ufike ephume ezulwini, ethiwe igama ezulwini, afike before afike uNkulunkulu yakwazi, ungakaphumi ezizalweni wakungcolisa, wafana nendodana yakhe, wawusozalelwe esonweni, ngoba sonke sonile. Kodwa uphiwe uyazihlambulula yini ukuze ugcine ubuyelile ekhaya ezulwini lapho uthunywe khona. Ngoba uSathane umelene nabantu ukuthi bayezulwini, ngoba yena uxoshile, wasixoshile ukuthi sithunyiwe, silindele. Athi uNkulunkulu, 2 Samuel chapter 14 verse 14, athi umuntu ukufa komuntu kufana namanzi athethwe emhlabathini angena kuqoqa, kodwa uNkulunkulu akachithi ukuphila. uNkulunkulu wethu wenza umxosho angabe umxosho kuyena. Ngani na ngoba wamazi umhlaba ungakabikho, wakwethi cha. Kodwa khona lapho uJesu athi angibazi, sukanimbe zibobubi ngoba angizange ninazi. Umlalele kahle, akathi nginazi, angizange ninazi, I've never known you. Ngoba khona lesi isikhathi esaziwe sonke ezulwini, wasidala uNkulunkulu waqeda, wasekubeka ukuthi wena uzozalwa ngonyaka othile, ufe ngonyaka othile, kusuku ukuthi wena wasaba wasiqeda. Njengoba sikhona siphila nje, sila for the mission, sila sithunyiwe, kodwa ukususile engqondweni zethu kusale saba sezulwini, ukususile engqondweni zethu ukuthi sithunyiwe. Wakunika inkosi yethu uJesu Kristu kuphela ukuze sisindiswe ngaye. Ngoba sosuke sikhoshe ngaye ngokwezulwini vele ngizona. Ngeke kuye mawenza isono, ngeke kuye mawenza imvumo izono zakho, kodwa iqiniso lisesalungisiswa. Wena okufanele ukwenze ngoba ukhethiwe ukusondela esihlalweni somusa, uzilahle kuNkulunkulu ukuze ubambe ifa owalilungiselwa. Awake sibheke uMathewu, lasitshela khona leli futhi lenziwa nini. Ngicabanga ukuthi uMathewu 25 okonfirm ukuthi salenzelwa nini. Bafowethu, emzomangala lama verses yawazi, kodwa ayadlula nje. Umuntu usuke njani engakwakwambuleli. Mathewu 25 sengiyaphetha, siqala kuverse 31 kodwa ngiqonde kuverse 34. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Kuza kuthelwa phambi kwayizizwe zonke bahlukanisa abanye kwabanye, njengoba usahlukanisa izimvu nezimbuzi. Verse 33, imisa izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Verse 34, khona inkosi izakuthi kwabangasokunene sayo, zanini kimi, zanini ninebusiswe ngubaba, nidle ifa lombuso eliwulungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Yabona, kuwazi uma ningangaka amagama akhuluma ukuthi senzelwe izinto umhlaba ungakasekelwa, agcwele iBhayibheli. So ifa salilungiselwa, sekuwena ukunqaba uthi awufuna ngesibhobhweni yonke. Funda uvele asifundo usikhome se-4 verse 41 no 42.
iyakuphendula inkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzele komunye walaba abafowethu abancane nikwenze kimi, khona iyakuthi kwangabe sokhohlwa. Dengani kimi nina abaqala ebusuku, niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane ney'ngilosi zawo. Umlilo isihloko silungiselwe uSathane ney'ngilosi, asizange silungisele umuntu. Kodwa uma ngifuna ifa owalungisela umhlaba ungakasekelwa, uma ungafuna ukuresponda egameni lakho elabhalwa ezulwini umhlaba ungekho, wethiwa ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Oye lesi sibongo kubizwa ngaso namhlanje, into enomsebenzi, into yanemhlaba. Hayi ukuthi ayinamsebenzi ngoba singayifuni. Iyunifomu yasemhlabeni. Abekho abakwaNsibande ezulwini, abekho abakwaHlele ezulwini. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu abahlanzwe ngegazi likaJesu. So ukuze umuntu abe semhlabeni kufanele aconforme to the world. Ube yilento umhlaba oyiyona, ube negama, ube nesibongo sasemhlabeni, uhlale ube nomuzi. Yingakho-ke sithuka kanjani uKristu Jesu, ulahla konke komhlaba abe yilento uJesu ayiyona. Kodwa ngakawuphendula umbuzo, ngiyakulongozisa nje ey'nkonzweni zaseNquthu. Siyambonga uNkulunkulu, sesifikile emaphethelweni enkonzo. Ivesi elilodwa licebile elithi verse 17, kanjalo umuntu ekuKristu Jesu kuyisidalwa esisha. Okokuqala kudlulile phela sekuvela okusha. Angithi nathi masifike emhlabeni sizalelwe esonweni, konke okokuqala kwasezulwini kwadlula, saba izidalwa ezintsha zakuphi emhlabeni. Sekufika isikhathi sokuthi makudlule konke, sithi siphile emhlabeni, udlulo kwasemhlabeni sinako kwasezulwini lapho uKristu ekhona. Athi verse 3 ngoba seKolose 3, uma nafa noKristu ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So ngamanye amagama, uma usufile noKristu awukho la emhlabeni, ufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Athi umpostoli Pawulo obhalele lozo, athi uphile ngiphila emhlabeni, ngiphila ngoKristu ophila kimi. So siyashintshana, uyathatha uyofihlwa uhlale ezulwini, kubuye uJesu azohlala. Yingakho ngithemba ngithandaza Nkosi, ngicela ukuhlala phansi nami ngilalele ukukhuluma, ngoba kumina okhulumayo yena, mina ngifihliwa ngekhona sikhuleka. Baba osezulwini, ukwethu nomusa, siyabonga ukuvezela imfihlakalo ejubeka ngayo. Uthando ukuthi uyasithanda, ukhombisa ukuthi wasifela umhlaba ungakasekelwa, wavuka wakwethela walotshwa amagama ethu umhlaba ungakabikho, wasingcwelisa wasinika inkazimulo. Namhlanje sikhona lo mhlaba, mhlawumbe besingazi ukuthi sisemqoka kangaka kuwena, mhlawumbe besingazi ukuthi silasithunyiwe, besingazi masivumela uSathane ukuthi uyasidukisa yena uqoshiwe thina sikhohlwayo. Siyakubonga Nkosi ngale nkonzo. Ngiyacela ukuthi kuthinte loyo naloyo manje adele umhlaba ngenxa yefa elungiselwe ekhaya ezulwini umhlaba ungakasekelwa. Sidele sithi singuSathane, sidele konke okwezwe, ngoba izwe liyadlula nenkatho yalo, kodwa wenza izwi lakho uzophila nizobhekana. Siyabonga uNkulunkulu wethu nangaso lesi sikhathi, siyabonga nangenkonzo. Sisabonga abantwana bakho abafikile, kungabikho zibuyele nokungazwani izwi lakho. Siyabonga usinikeza udumo nangalesi sikhathi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Let